Ingakho ngithe ngize la ngizocela usizo ukuthi mhlambe ngikwazi ukuthi ngimtshele umyeni wami ukuthi ingane le akuyona yakhe. Ukuhleza ezokhala ngokukhathala. Okay, metholile ithuba akanaki. Yabona? Akanaki ukuthi like sichithe isikhathi ndawonye njengomndeni. Senze lezi zinto zabantu ababili nje. Mhlambe like ade bagcinana. Uyahamba eyoziblomela nabangani bakhe baziphuzele azibuyele ebusuku avele singasekho mfethu into esazoyenza because usedakiwe vele angithi yabo. So nami ilapho ke ngabona khona ukuthi kahle kahle lo muntu lo ayikho lento yakhe ngayibona nami ukuthi angiphume vele ukhona ubhuti la eduzane oke athi ukungihlekisa athi ukungidlalisa nami kancane ngayibona ukuthi ayike ake ngizikhulumele naye sibone ukuthi into yethu thina iphelelaphi. Kunalamaphenta manje bethu aqokwa yazike. Manje yena usana lesa style esidala uzokubuza ukuthi manje intambo zani ke lezi seyinekwe lana. Uyabona nje usaphethe style lesakudala yena kakhulu. Baba ingane le encane. Bengithi ngifuna ukukwazisa ukuthi kahle kahle baba akuyona yakho. Sanibona babukele emakhaya unjabulo lo uKing wakamkhize sho ngihleli noSinila oSinile Nkosi yami kodwa vele ngoba sihlezi silungisa inkinga nje ngicabanga ukuthi naye vele oSinile niyazi kodwa sesiwami ngiyacela ukuthi uke nje ungabi nenkinga unginikeze nje okuhle namhlanje. Ngicela ukuthi uchazele nababukeli ukuthi uze ngani obabingelele ungabasabi abethu siyabathanda bayasithanda nabo. Ngibingelele kubalaleli ngibonga ubhuti engiphishuba nami. Igama lami nguSinetlatla njengoba seshilo. Ngiqhamuka khona la Mayville. So la ngibhalelile la kulolu hlelo la bhuti because ngihlezi ngibona ebasiza abanye abantu kakhulu enkingeni abasebebhekene nazo. Ngibhalile la nginenkinga ngilotsholiwe ngihlala naye umuntu wami. Into edala ukuthi ngize ngibhalele uhlelo la bhuti ukuthi nginengane but akuyona yakhe. So ilokho ebengifuna ukumtshela khona so ngacela ubhuti ukuthi akangisize mhlambe angizamise indlela ukuthi ngikwazi ukumtshela ingane yethu isikhulile yona kakhulu but umuntu wami lo akazi ukuthi akuyona eyakhe. Into engiwarisha kakhulu ukuthi abakwazi ukuconnect like ingane menze into encane useyisusuluza sekaxatshwana nje nengane nayo ayikwazi ukuthi iconnect kahle nobaba. Ngiyasola ukuthi nemoya yabo ayishayisani manje iyangihlupha lento kakhulu because umntana wami ngibone ngathi naye uyahlukumezeka ngenxa yalento. So ingakho ngithe ngize la ngizocela usizo ukuthi mhlambe ngikwazi ukuthi ngimtshele umyeni wami ukuthi ingane le akuyona yakhe. Babukeli ngiyakuzwa sisi ngicela ukubuza ukuthi ninesikhathi singakanani nishadile nawe umnyeni wakho? It's 5 years now. Ngiqale nje ngokukubongela ukuthi kuyinto enhle umshado. Kwenzeka kanjani sisi ukuthi kuze kufike ekuthenini ube nengane ngaphandle ube unomyeni? Inkinga yami ngihlele ekhaya angisebenzi. So yena uyasebenza isikhathi esiningi. So isikhathi yabuya ngabi naso khathele into enjalo nje. Konzeke kanjalo kuze ngigcine sengiba nengane nomunye umuntu. Kahle kahle ube nengane ngoba nakho uyasebenza ukhathele noma ube bengasasitholi isikhathi sakho? Isikhathi sami bengasasitholi kahle kahle. Sesibeseke nakhuluma kodwa naye wambikela ukuthi awu sithandwa sami njengomuntu wakho oseze wakukhokhela nakho umuzi na right uyaxoxisana nalowo muntu uthi awusithandwa sami nakho ngibona inkinga kanjena engathi angisaneliseki manje engathi awusanginakile sekumsebenzi ohamba phambili usuke wakhuluma kodwa naye noma nje? Bengeke ngizama ukukhuluma naye ngizama ukumbonisa lento ayenzayo ukuthi ayingiphathe kahle kahle yona
Kodwa beyavika ukuthi ayikho nento azoyenza because usuke ekhathele ephuma emsebenzini usebenzela mina umndeni wethu yonke leyo nto yabo. Yena okay ingane manje ingakanani ingane? Ingane ino 3 years. Ubaba wayo ke lo oyizalayo wangempela uyamazi? Yebo ngiyamazi ubaba wayo. Uyazi yena ngengane? Yebo uyazi ngamtshela. Wamukela ukuthi kodwa ingane akuwena mele uthi eyamini wakho? Yena bese amkele ngoba ebazi ukuthi vele ukhona vele umyeni wami inkinga nje yakho ukuthi ubuye ekhathele ephuma emsebenzini so isikhathi engiba naso esakhe yena lo muntu lo. And enye into ebibidala ukuthi ngize ngicina iyenzekile lento le kanjena umyeni wami bese kunzima ngisho ukuthi ezongincoma nje yabo. So lama ngaphandle mengiphumile abantu bayakwazi ukungincoma bangitshela ukuthi ngendlela engimuhle ngakhona into yena angasakwazi ukuyenza yabo. Kuthe ngelinye ilanga ngihambile ngiye empompini ngihlangane naye lo bhuti shuthi angincome the way ngimuhle ngakhona indlela engime ngayo indlela engimchaza ngakhona nje yabo. So elibe ngishela angithengele izinto ezinhle into engingayazi vele ke leyo ukuthengelwa nje izinto spoilwa nje into bengingasayazi actually. So ngagcina ngithambile ke nami so besikwazi ukuthi sivakashelane njalo mina mengekho esemsebenzini thina sinethuba nje li right sivakashelane nomuntu wami kanti angazi ukuthi kuzokwenzeka ke kuvele ngizosho ekhaya ke ngalendlela kwenzeke ngayo. Uthi ubeka kuthanda ebazi kahle ukuthi like uthathiwe ukukudelela lokho wena buthi umphendula uthini umuntu ubone ingoduso yomuntu ubhizi lokho etshena uthi uyayithanda? Bengikholelwa kuyena ngoba umyeni wami bese kunzima nokuthi angitshele naye ukuthi uyangithanda yena nje ukhathele yabo ngaso sonke isikhathi nje ukhathele yena. Yazi laba bukela into engizwa kakhulu ukuthi umnomzana uyasebenza umnomzana nje uthi ubuye ekhathele mhlawumbe usisa akakuthandi lokho. Angikujaji my sister ukuthi kunakho ukungidumaza kancane lokho ngoba phela konke lokho akwenzayo nawe uyasho ukuthi ukwenzela wena. Emake sikukuthatha isikhathi esingakanani ukuthi uzubone ukuthi lento iyiphutha kumele ukuthi uyibikele umnyeni wakho ngoba nje ubusilandile la usilandele ukuthi sigcine simbikele sisonke? Basinzi nje ingane yami yazalwa bengenakho ukukhuleka kahle because bengishawa vele isazilo sokuthi le ngane kahle kahle akuyona eyomyeni wami. Ngifisa ukumtshela kodwa ngingazi ukuthi ngizomtshela kanjani. Thina njenga uyini uwumZulu? Yebo umZulu. NjengamaZulu ingane mayibhekana nenkinga siyaye sifuna ukuthi mhlambe sibheke abaphansi sishise impepho sihambe sekhaya siyenzele isiko. Umkhonyana akaze kufike lapho makufika lapho uyayothini? Bengithi mekuyithi makufika lapho ngithi akungcono ngizomisa kadokotela nokuthi ke vele mekumele kushisa impepha ngithi nje basilayitheke kufanele kuqale kugitshele kuyiwe emakhaya yabo. So bengiba nendlela nje engizonqaba ngayo kuze kugcine ngafiki lapho ngoba ngiyazi ukuthi vele ingane mingaya lapho ingaba nenkinga. Umkhonyana njengoba nje ehleze buye ekhathele mhlawumbe usebenza umsebenzi imuni? Usebenza emayini. Oh, futhi akuyena umuntu ojwayele ukubuya phela loyo ingakho nawe uze wagcina usuthola ithuba. Yena kuyenzeka impela abe nesikhashana nje engekho endlini. Siswa imayini ziningi futhi imvamisa eziningi lezi ezikude engabi khona leduze. Iyiphi le mayini wena okhuluma ngayo? Kunemayini ekhona la eChesterville kwaLafarge. So sithi mine because nabo bayahamba lapha ya. Ingakho ngithi kusemayini. Oh Lafarge. My sister yazi ukuthi ilona thuba leli yabona njengoba usibizile nje uthe ufuna sikusize
ngiyeza ukuthi njengoba ngihleli nawe ngine-feeling yokuthi kuningi osafisa ukugunyuluka. Ngiyacela bandla ukuthi ungasabi, ungawasabi amakhamera njengoba usibizile, uyazi vele ukuthi sidila ngamakhamera. Ngicela ukhulume okukuwena ngaphakathi, ungichazele konke, ungidlale konke, undlalele mina, undlalele nababukeli ekhaya ukuthi kahle kahle kwenzakalani, uzufika kule nto usuyenzile nje yini, uchaze konke nje sisi, unganqini. Kahle kahle bhuti, inkinga yami ngalo muntu wami awumyeni wami. Uyaphuza sometimes and mephuza uphuza kakhulu. Okay, inkinga yethu uyayazi yokuqala. Ukuhleza ezokhala ngokukhathala. Okay, metholile ithuba akanaki. Yabona? Akanaki ukuthi like sichithe isikhathi ndawonye njengomndeni. Senze lezi zinto zabantu ababili nje. Mhlambe like ade bagcinana cause isikhathi esiningi angithi yena vela akasitholi. So methola isikhathi suke sifana nabantu abakade bagcinana. Okay ke yena methola ithuba uyahamba yoziblomela nabangani bakhe baziphuzele azibuyele ebusuku avele singasekho mfethu into esazoyenza cause usedakiwe vele angithi yabo. So nami ilapho ke ngabona khona ukuthi kahle kahle lo muntu lo ayikho lento yakhe ngayibona nami ukuthi angiphume vele ukhona ubhuti la eduzane oke athi ukungihlekisa athi ukungidlalisa nami kancane ngayibona ukuthi ayike ake ngizikhulumele naye sibone ukuthi into yethu thina iphelelaphi. Yazi sisi angibona nokuthi into emele ngabe uyitshenwa yimina le ngoba ngisemncane uma kuza ezintweni zemshado, kodwa yonke into okuhlalwa phansi kulungiswe yonke into. Nawe njengomuntu osethe ukukhulu uyazi ukuthi akekho umuntu omthole perfect. Yini ekuvimba ukuthi wena umuntu ethi kubheda okuncane kangaka uyabona le rule le ya 20 banibani lezinto lezi zabantu asebebambisene, akukwazi ukuthi ungathi usuno 80% wonke sisi uzohlulwa nje u20% lo ngekho usuyofuna ngaphandle. Ayi ngeke bekungekho lula kangako mfethu, nami ngumuntu nginemizwa. Yena ngikholwa ukuthi unayo, angiboni futhi ukuthi unayo ngoba ngisho ngimzama ngezinto mhlambe ahamba ye community clinic azame nje into ekanjalo ukuthi khona ezokhuthala phela naye. Ayi akukho kwenzakalayo, anguboni mehluko, awukho futhi umehluko. Manje angikwazi nami ukuthi ngathi ngizohlala ke ngilinde yena naye umbone ukuthi akayimisele ngokushintsha impilo yakhe mfethu. And izinto angenzela zona lo yamuntu mfethu, wow ngeke nawuze ungazamukeli, ngeke uyangikhipha ishawo moya njengabo bonke abantu besifazane. Ngihappy mfethu, ngiright, ama-gift abuzwa kumina. Lo yamuntu mfethu uyazi ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani, uyazi, angisho ukuthi ngithini kodwa nje uyazi ukuthi umuntu wesifazane wenziwa njani. Umyeni wakho shuthi akazi? Angisho ukuthi akazi kodwa indlela enza ngayo yena akafuni naye ukuthi like sibe right, yena ongathanda ukuthi sibe right. Mfethu uyakwazi ukuthandwa, uthanda umuntu aze kuthengele umuntu wesilisa kuthengele amaphenti. Hayi lo uyabona lo uma ukhuluma naye like once wakubona ushintshile like into like iphenti kunalamaphenti amanje mfethu aqokwa yazike. Manje yena usana lesa style esidala uzokubuza ukuthi manje intambo zani ke lezi esenekwe lana, uyabona nje usaphethe style lesakudala yena kakhulu. Yaw phela ngiyaxolisa ukusileka kodwa phela sisi wena kumele umfake ezintweni, mhlawumbe ngenzeka kube wayiqomela umkhaya nje vele ke thina kumkhaya sinokuthuka masibona izinto ezingekho, angeke ngisho ukuthi ezingekho right esingayijwayele. Wena phela kumele umfake istyleni uthi hey baba sethekwini manje kwenziwa kanje ayijwayele, vele ngeke ngathuka ebona izintambo. Ngisho ubaba ngathuka mebona izintambo lapha egcekeni ekhaya ukuthi awukwenze njani. Lo muntu sengimzamile kakhulu akafuna ukushintsha. Akangeni nje styleni. Angazi ukuthi nami ngangididwe yini kodwa nje akangeni bandla. Ngihlulekile kahle ngokusho kwami. Khona la engangimkhiphe khona ngithi ngiyazama ukuthi phela naye abone ukuthi kumele kwenzeke kanjani, like siphile kanjani impilo yethu. Okay fine, sathenga u-ice cream uko nje sisayiwokhela edrobheni. Ngithenge u-ice cream lo ama coins
Hayi ubhuti wabantu. Ungibuza ukuthi sengimdisa amaplango yini manje. Manje into enjalo mfethu ungayithini? Hayi. Bengicela ukuthi sibuyele kuleli phuzu leli kuyilona elibalekile lana njengamanje ingane uyishiye phi injani isimo sayo? Ingane i-right isimo sayo. Ngishiye nomngani wami, ngicele yena ukuthi ngicela ngibhekele yena umntwana. Ngiza la kinina mina. Angazi noma bese ngikubuzile yini ukuthi ubaba wayo ke lo esitho wangempela yena uyazi ukuthi ingane ayiphilile. Ngimtshelile kodwa manje kwasho khona ukuthi ayikho into esingayenza mayelana nomntwana ngoba sinale nkinga esinayo ukuthi ubaba lo wakwami akazi ukuthi ingane akuyona yakhe. So njengamanje masilanda ubaba, masifonela ubaba, siyamazisa emva kwalokho ingane uzokwazi ukuthi wena uyitholela usizo nobaba wayo wangempela. Ilokho ebengikufisa ukuze umntwana ezokwazi naye ukukhululeka. Either siyamfonela ngikhululeke nami yabo umntwana naye uzoba right. Angifuni ukulokho siya kakhulu kumele nje sivele silungise lolu daba. Sizamile ukumthola ubaba kwa ukuthi ke akatholakali umuntu ohlezi ebusy kwa ukuthi ke kuzoba ngcono ukuthi simfonele okungcono. Sithe masixhumana naye ngoba sigcine simthola ngokocingo vele ukuthi ke wathi singafona ke mase sikwazi ukuthi sikhulume naye, so angeke akwazi ukuthi abe khona sokhuluma naye ngocingo. Angazi noma ngayinkinga ke lokho. Ayikho inkinga but as long ngikwazile nje ukumtshela lento engifisa ukumtshela yona ngingabonga kakhulu. Babukeli kwaze kwanzima ke ngoba nomuntu esizomfonela usemsebenzini asazi ukuthi izomphatha kanjani yonke lento kodwa ke sathi siyalungisa. Manje awucabangi njengoba ekulobolile nje ukuthi mhlawumbe uzolahlekelwa umuzi esikhathini samanje futhi abantu besilisa makwenzeka into enje sebeyabulalana. Ukuyicabanga usuke wayicabanga zonke lezo zinto. Awumela okomuzi angisenandaba kwanawo. Angisenandaba njena. Lokhu ukuthi angangibulala ivideo vele ikhona, I'm sure akekho umuntu ongayiboni njengamanje. Akekho umuntu ongaboni. So if anything eyenzakalayo kumina ngisobala. Hayi kunzima uma ungasenandaba ngisho nomuzi. Siswa ngicela ukuthi sivele singalokho nje siya kakhulu. Ngicela ukuthi manje sithathe nayo ifoni sizama ukumfonela ngoba sithe masimthinta ubevele eshilo ukuthi simfonele ngezikhathi zabo 2. Cela ukuthi ufake la inamba yakhe cause le enye idume kande. Right. Hey. Niyaringa. Ngizela ukuthi nawe uzwe. You have reached the voicemail light service of That's a voicemail futhi manje. Lo also ilo 071 lo. Yes. Hello? Yebo sanibona. Yebo futhi ukhuluma noNjabulo lawa kwaVumani Films bese ke sakufonela bafokwa ukuthi ke umuntu osebenzayo angazi noma manje singasithola isikhathi sokukhuluma nawe. Yebo okwamanje futhi nginasikhathi singakhuluma. Ngikhuluma nawe futhi. uNjabulo bafo wakwiVumani Films. Hayi Vumani futhi singakhuluma. Yebo. Awu siyajabula madoda masaziwa. Hayi. Phela mfethu la ngicela ukuxhumana gcina sokwazi yonke into ngimbone ilokhuzana amavidiyo la kulokhuzana. Madoda.
Yebo, hayi okusho ukuthi ubhuti uyazi ukuthi sinakho ukuthi silungise izinto siney'nhlelo nje ey'hlukahlukene. Yebo, njengamanje sihleli ke nosisi la usisi uSne engicathi uyingoduso yakho. Ngiyamazi nkosikazi wami lo Sne, nkosikazi wami Sne. Hawu madoda, yebo ukhona la eceleni kwami njengamanje bengicela ukudlulisela kuyena nje ngingandi kakhulu asho ukuthi yini abefuna ukuyikhuluma kuwena namhlanje mfo. Yebo ngayo nje ukuba ikinto ngakho. Yebo bengicela nje. Yebo ba. Yebo sewena mama. Yebo. Unjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ungithele bebhuti uthu khona eduzane lapho. Kungakwenzekana mama. Yebo baba, kunodaba ebengifisa sixoxe ngalo ingakho ngize la kwaVumani Films. Yebo mama, ngiyabona. Yebo. Bengifuna udaba lakho lumayelana nani mama? Baba bengifuna sikhulume ngendaba yengane le encane. Ngizobuya nje ndaba masixoxe. Bekungcono ukuthi sikhulume manje ngoba sengize ngaze ngalana. Okay, right. Ngiyakuzwa ngayo. Uhlala udabeni mama. Baba, ingane le encane. Bengithi ngifuna ukukwazisa ukuthi kahle kahle baba akuyona yakho. Hayibo. Uthini? Impela baba. Angisajanga. Impela baba kunjani? Hawu. Kusukela nini kuphela? Akuyona baba yakho nje selokhu yazalwa baba ayikho. Ngaqamba amanga impela nami ngoba ngangingazi ukuthi ngizothini. Kodwa wema. Usine. Uzangulisa mfethu. Ungakuqinisa kanjani ngokuthela? Soba wayathi hey. angikaze ngenze baba kodwa ingane kuyethiwa yaziwa nina. Yebo khona nje ngiyafana nami sisho zami ukuthi ingane yaziwa nina. Kodwa emva ngaka uyayibona nje. Bengenayo baba indlela yokutshela nje. Ngikhulisa ingane ngathi egcineni uzomenza kanje. Bengenayo baba indlela yokutshela ingakho ngize ngacela la obhuti ukuthi mabangisize ngikwazi ukukhuluma nawe. Ukuthi ibandame ngami. Imandame ngathi ngiyafuna ukuthi ngigwele ngane yami ngathi lutho kusungane yami sinewazi wadlala ngami. Wazadlala uye uthando lami ngithanda ngalo sine. Uyenza kanjani into kanje? Hayi kwaba yiphutha baba ungixolele impela. Manje into mayini njena yithi wena-ke awungitshale sine kwaphela. Ola manje nje lo mntwana uloyo wami so manje lokho sengikhamela nawo namhlanje uyangithusa ngempela ukuthi uwenziswa yilo. Ingakho babuye uthi uma umntwana engaphilile uthi uma ufuna ukumisa emakhaya ngibe nendlela zokuthi ngilokho ngishona le ngisuke ngisaba yona lento ukuthi umntwana kuyena owakho. Ayibo. Bese bengihlezi ngibuka kuyo yonke lento ukuthi bazifuna ukuthi kwenzeke kanje wena ungikhamelele izitoro mangaba khona usemazweni lokho. Ngoba ngingaka ukuthi ukwenza ukuthi kule kanjena so ngoba kona ukuthi vele imaqiniso. Kodwa nawe baba uwe phela kodwa kowadala yonke lento silanje la sikhona ngenxa yakho baba. Kanjani ngoba phela ngiyahamba mina ngikuba nje emsebenzini so ngishiye ukubona ngibuya right so angazi ngisho ukuthi into yakho ngathi kahle inkinga yami bekuyini kahle kahle usho kathi ngoba nje baba isikhathi ubungenaso isikhathi sami okuningi nje obekwenzeka baba. Ubuhlezi ubuye ukhathele emsebenzini uthi ukhathele ngibe ngisakuthinta ukhathele wena. Yebo bengifanele ukuthi ngisho kanjalo ukuthi ngiyabengiya ngikhathele so bekuhlezi kunjalo kodwa ngikhathele ukuthi futhi ungazuze kanye nje lo ngingaya ukuthi vele uhambe uye kwenye indoda pho. Bengenayo kenye bengenayo nami enye indlela baba ngumuntu nami nginemizwa. Angiyakuthuka le lo ngiyakuthuka impela. Usengabe ngenze kanjena pho evele esabe ngangani nawo nase iya inkombo zami zengakubola ngazo uthi ngangazange uthatha ngise komunye umuntu. Hayi usifake wena baba usifake wena phela. Usifake mina. Yebo. Wena ithi into yakho ngempela ngempela besongazi ngenzela phela ngempela. Baba bese kunzima ngisho ukungincoma nje ukungithengela ichocolate nje ubuye emsebenzini bekuyinkinga kwayilokho. Yasho.
bengijwayele ngikhathele nje ngabengekho inkinga so ngoba ngifike ngifika bethi ngifika ngikhathele bengenashosi namkeze kanjani kodwa ke ungibotshwile kuyo yonke into eyenzakalayo ungibotshwile ngempela so uyazi uthando lami ngithanda kabi nengane yethu uyazi ngithanda kanjani ingane yethu so manje bafika ngitshela ukuthi ingane akuyona yami so lokho-ke hayi ngiyakufuna ngiyathuka ukuthi kanjani. Hhayi akuyona impela baba, ngingasho nje nobaba wayo okuyena impela ubaba wayo, mhlampe uma ukuthi awukholwa. Yebo. Ukhona ubaba ukhona phela uyamazi ubaba wangithi sozalo. Hhayi ngiyamazi impela ubaba wayo ukhona. Awusho into eyenzile kumina angifuni ukuqeda nami ngiyafuna ngibethela owenzela ukuthi ngisho ukuthi nje usithwale mina ngendlela owenze ngayo ngoba phela ngendlela owenze ngayo akuyona engizakuthi yona ukuthi bengasethi izinto ngathi sonke lesikhathi oyekele ukutshela sonke lesikhathi hayi ngeke mina ngiyacela kodwa ke ngicela ungiphe ithuba siphinde sikwazi ukuthi thina sikhulume sibabili sibonisane ngalo ngisho kodwa ukubethela owenze ngayo. Hayi baba, mawuthi usafuna ukuthi siphinde sikhulume, mina ngizela ngoba sifuna ukuthi siyikhulume lento sidlule kuyona, ngeke ilunge mase uyikhuluma sisodwa endlini. Ingakho ngizela. Ukhona uzela bangalokuzana bafuna ukuthi kulungile. Kodwa nje ukubise ukuthi owenze ngifede kahle into eyenzile kumina ihlumeza kakhulu sisebenze ngempela. So kulungile uma usuka nje ukuthi sihlukana ke namhlanje. Kulungile lapho ukuthi ngihlanganisa nawe ingane nje yakho nalowo muntu wakho kulungile. Qhubekane ngale. Kulungile qhubekane. Kodwa nje ungasuki. Hayi ngeke ngibona ukuthi sizoyisola baba ngoba sila sikhona nje kungenxa yakho vele. Hayi, kulungile lapho. Anginankinga kodwa nje ngiphothile. Kakhulu kakhulu. Yebo bhuti. Yebo mfethu. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa mfo ukuthi kugcine kuzocaca ukuthi ubhekana nalesimo usubhekene naso manje njengomuntu osaziyo nathi siyivulmani films ukuthi sijwayele ukwenza into ezikanjena mfowethu besuke sizama ukulungisa sesiyaxolisa ukuthi akulunganga namhlanje. Ngiyakuzwa futhi kodwa nje indlela okwenzeke ngayo ukuthi asinalo ngiyakindlela futhi akuphutha hayi usazi wami asophutha lelo so egcineni ngiyakujabulela futhi nami ukuthi ngigcina sengitholile nami iqiniso. Yebo sesibonga lokho nje khona nengane nayo izokwazi ukuthi isinde kulesimo esibhekene naso. Yebo hayi siyabonga mfo. Hayi bonga mina futhi bonga mina. Yazo sis khona mhlambe ufuna ukusho ukuthina kubabukeli mhlambe mase phinde ibuka lento yena umkhonyana ngoba uthe ujwayele ukusibuka. Engingakusho nje ukuthi ngiyabonga ukuthi nize nikwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngigcine ngikhiphile lento ebengikade ngivele ngifuna ukuyithi ngiyikhiphe mhlambe nami sengizokwazi ukukhululeka. Ngiyabonga kakhulu. Hayi bonga thina sesi babukeli unjabulo lo King siyanthanda till next time.